Hate is a very strong emotion. That is why every emotion that is coupled or has something to do with hate is a joy stealer. Have you ever noticed that when you see a person that you do not like, your heart palpitates? I think we need to forgive. Maybe not forget, because that would be asking too much. Just to forgive for yourself to be able to function and remove yourself from that situation that do not benefit you. Sanibonani balingani mabhongo namajiji. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa Amahlokohloko, obhalwe nguJJ Thwala no-EJ Mhlanga. Siyaqhubeka nenkondlo yethu osihloko sayo sithi Siphukuphuku. Sizoqalisa ebinzeni lesibili, umugqa wesishiyagalombili. Siduphungandini ucabangani. Imbongi ikhetha igama elithi siduphunga, elichaza isilima, elichaza isiwula kumbe umuntu ongahlakaniphile. Kanti isiqu esingundini sichaza ukwethukwa komuntu. Imbongi yakhetha igama elithi ucabangani, elingumbuzo. Yikuphi okwenza ukuthi leli gama libe ngumbuzo? Isijobelelo esinguni. Kuyini-ke ucabanga? Ucabanga ugxilisa ingqondo yakho entweni ethile. Imbongi ibuza umbuzo othi isiduphunga siyigxilise kuphi ingqondo yaso? Lo mugqa ugcina ngophawu lokuloba elingumbuzo mbumbulu ukugqamisa ukuthi imbongi iyangabaza ngoba ingenalo ulwazi mayelana nokusebenza kwengqondo yesiduphunga. Sibona isu elibizwa ngokuthiwa impindwa ngokuphindwa komugqa wokuqala ebinzeni ngalinye. Imigqa ifundeka ngalolu hlobo: Siphuphuthekindini ungesaphi? Ebinzeni lokuqala, umugqa wokuqala. Siduphungandini ucabangani? Ebinzeni lesibili, umugqa wesishiyagalombili. Lingani bami nani bafundi, niyabona yini ukuthi imbongi la inobuchule? The poet is ingenious. He has used words that are not the same, but they denote the same thing. Isiphuphutheki umuntu ongenangqondo. Umuntu ongenangqondo umuntu oyisilima. Isiduphunga umuntu oyisilima. Igama elisetshenzisiwe elithi ndini lichaza ukwethukwa komuntu. Amagama amabili ayimibuzo. Emgqeni wokuqala lithi ungisaphi, emgqeni ka-8 lithi ucabangani. Chaza ukuthi enza msebenzi munye. Balingani bami nani bafundi. I was just explaining why these two lines are considered a refrain or impindwa. Kungani imbongi isebenzise impindwa? Okokuqala, ukugqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukugqamisa ukumangala. Imbongi is perplexed about the audacity that this imbecile has. Umugqa wesishiyagalolunye uthini ngemvelaphi yami engingenakuyazi? Imbongi ikhethe igama elithi uthini linengxenye engu-T ukuchaza ukukhuluma. Isijobelelo u-ni singumbuzo that asks the question of what. Imbongi ikhethe igama elithi ngemvelaphi eliqalisa ngesakhi esingu-nge ebekade ekuqaleni singu-nga okuyisakhi sesandiso. Isakhi esingu-nga sihlangene negama elithi imvelaphi. Kwakheka isakhi esingu-nge zise kulumbane onkamisa. Igama elithi imvelaphi lichaza imininingwane ephathelene nokuthi umuntu ungubani, ungowaphi. Igama elithi yami liyisichasiso, lingumnini, kugqamisa ukuthi into ingekabani. Imbongi ikhethe igama elithi engingenakuyazi. Eliqalisa ngesakhi esingu-ngi sigqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Kunezakhi ezimbili okuyizakhi zokulandula, isakhi esingu-nge nesakhi esingu-na. Kwase kuba nesivumelwano esingu-ku. Igama elithi yazi lichaza ukuqonda into ethile, ube nolwazi mayelana nayo. Kuchaza ukuthi leli gama la lichaza ukuthi imbongi ayinalo ulwazi mayelana nemvelaphi yayo. Kwazise kunezakhi zokulandula. Umugqa weshumi, Ngendlela ongifihlele ngayo ukuyazi. Imbongi ikhethe igama elithi ngendlela, elinesakhi sesandiso esingu-nga, esihlanganiswe negama elithi indlela kwalumbana onkamisa, kwakheka isakhi esingu-nge. Kanti igama elithi indlela lichaza inqubo elandelwayo ekwenzeni izinto. Imbongi yakhetha igama elithi ongifihlele, eliqalisa ngesakhi esingu-ngi esigqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo, kanti igama elithi fihlela lichaza ukucashisa. Igama elithi ngayo indicates an instrumental relationship of in which. Had it been this line was captured in English, it could have read as follows, The way in which you have hidden this. Igama elithi ukuyazi liqalisa ngesivumelwano esingu-ku, ingxenye ethi yazi igqamisa ukuqonda. Bona imvumelwano sigcino egameni athi engingenakuyazi naleli elithi ukuyazi. Le mvumelwano sigcino ingukuyazi. Igqamisa okulandelayo. Okokuqala, Ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi ekufundweni kwale nkondlo. Okwesibili, ukunganeliseki kwembongi. Siphinde sibone enjambment emgqeni weshumi ukugqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, kugqamisa ukuthi umqondo ongenhla wehlela ngezansi. Okwamanje asikawazi lowo mqondo. Masiqhubeke nokufunda umugqa weshuminanye. Wangifunza obakho ubumpoqabulungu. Igama elithi wangifunza liqalisa ngesakhi esingu-wa esigqamisa inkathi edlule. Isakhi esingu-ngi sigqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Igama elithi funza lichaza ukufaka ukudla emlonyeni womuntu. Igama elithi obakho ligqamisa ongumnini. Kuchaza ukuthi into ingekabani. Igama elithi ubumpoqabulungu lichaza ukuthanda ukulingisa konke okwenziwa abelungu. Sizobuyela emuva kancane sikhulume ngale enjambament esiyithintile phambilini. Okwesithathu, le enjambament igqamisa ukukhathazeka. To be more polite ngokwephucwa ubuyona ukuze ingayazi imvelaphi yayo. To be impolite ngokuntshontshelwa ubuyona inikezwe inkambo yakobelungu. Oh, sesiyabona, imbongi la is flabbergasted because his history has been stolen and he has been indoctrinated with white values and ideologies. Mugqa weshumi nambili. Ngidedele, ngifunde olwami ulimi. Imbongi ikhethe igama elithi ngidedele, eliqalisa ngesakhi esingu-ngi esigqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Igama elithi dedele lichaza ukuyekela. Igama elithi ngifunde noma ngifunde Iqalisa ngesakhi esingu-ngi esigqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Igama elithi funda lichaza ukuthola ulwazi. Igama elithi olwami liwucezwana lwenkulumo olubizwa ngokuthiwa lingumnini. Ugqamisa ukuthi into ingekabani. Igama elithi ulimi lichaza indlela yokukhuluma. Umugqa weshumi nantathu, Ngivumele ngiqonde elami isiko. Imbongi ikhetha igama elithi ngivumele eliqalisa ngesakhi esingu-ngi ukugqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Igama elithi vumele lichaza ukunikeza ithuba noma unikeze umuntu igunya lokwenza into ethile. Imbongi ikhetha igama elithi ngiqonde eliqalisa ngesakhi esingu-ngi esigqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Igama elithi qonde lichaza ukuthi iyazi. Igama elithi elami liwucezwana olubizwa ngokuthiwa ongumnini ukugqamisa ukuthi into ingekabani. Igama elithi isiko lichaza inqubo elandelwayo ekwenzeni izinto. Kusukela emgqeni ka-12 kuye emgqeni ka-13 sibona ifanangwaqa emagameni alandelayo, ngidedele, ngifunde, ngivumele, ngiqonde. Leli fanangwaqa liwungi Ukugqamisa okulandelayo. Okokuqala ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, kugqamisa ukufuna ukuzenzela into ethile kuze kuguquke isimo. Imbongi la ikhalela ilabalabela ithuba lokufuna ukuzitholela ulwazi mayelana nemvelaphi yayo. Mugqa weshuminane, Ze nami ngikhulise abami ngendlela. Imbongi ikhethe igama elithi ze elichaza ukuthi ekugcineni Ekupheleni makhathaleni. Imbongi yakhetha igama elithi nami ukugqamisa ukuthi ikhuluma ngayo uqobo. Imbongi ikhetha igama elithi ngikhulise eliqalisa ngesakhi esingu-ngi esigqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Imbongi isebenzise isu elibizwa ngokuthiwa ukuphindaphinda ngokukhetha amagama amabili, igama elithi nami kanye nesakhi esingu-ngi. Bonile, kokubili lokhu kuchaza into eyodwa. Kungani-ke? Okokuqala, ukugqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho sifunda le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa the seriousness about the issue at hand. Which is going back to the drawing board to find out about who he is and what he stands for. Ingxenye yegama ethi khulise chaza ukondla umntwana umnikeze zonke izinto azidingayo. Gama elithi abami lichaza ongumnini okugqamisa ukuthi into ingekabani. Igama elithi ngendlela liqalisa ngesakhi esingu-nge. Siyazi-ke kube nokulumbana konkamisa ngoba besihlanganisa isakhi esingu-nga kanye negama elithi indlela kwavela isakhi esingu-nge. Igama elithi indlela lichaza inqubo elandelwayo ekwenzeni izinto. Balingani bami nani bafundi, ngivumeleni ngime lapha ngokuzayo siyocubungula sichaze umqondo osobala wale nkondlo. Niyathandwa, nisale kahle.